Yebo. Yebo, uyaphila sisi. Ngiyaphila. Yebo, igama lami nguZinhle. Kunomama engimdingayo ngala. Uhlala ngala? Yebo, ngihlala ngapha. Yebo, ngisacela ungisize. Kunesithombe engisiphethe la. Sona lesi. Ngiyamazi. Oh, uyamazi? Yebo. Yebo, ngicela ungisize siye ngakhona ungiphelezele. Oh, ngoba ngiyakhona singahamba. Ngikhona la. La kade ufuna khona. Qoqofundo. Yeba. Shesha ntombi. Ya, sawubona. Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Yebo, sawubona. Usisi la ufuna la kimi. Okay, ubani usisi? Nguzinhle igama. Uzinhle. Okay, mangena. Sawubona ngane yami. Yebo, sawubona ma. Ninjani? Ngiyaphila unjani ma? Siyaphila. Yebo. Uthi ungibona ngimangala nje kumangaza ukuthi usela ngalesikhathi upheni nomfundo. Uphumile ma. Oh, umngane wakhe wena. Cha, angiyena umngane wakhe. Ngize la ekhaya. Oh, igama lakho ba? Hawu. Imihlola ke le. Awusangiboni? Lutho ngane yami. Igama lami nguZinhle. Ingane yakho leyo wayithatha, wayisa le isencane. Hayibo. Mayi babo. Sawubona mntanami. Hawu ngane yami usukhule kangaka. Hawu sithandwa sami. Hawu buka intombi engaka bakithi. Unjani ngane yami kodwa uyaphila? Ya, ngi-right. Kuku. Sanibonani. Yes, daddy. Bayaphila abantu. Siyaphila unjani? Hayi, akufani. Ngicanga. Hayi, sekushaya wena. Uzobona kahle. Kulunge mfana, ngiyakukhombisa. We maka Mfundo, Baba, kwenzakalani ngani? Ngabona ingane zihleli ngalezi yaxoxa nje kumnandi kodwa ngibona ngathi isikhathi sesishayile kuhlwile phela manje. Ingane zamantombazane lezi. Baba akuyena umngane kaMfundo loyana. Uba Uzinhle mntanami. uzinhle. Yebo baba. Yena lo ngakutshela kahle ngimfuni. Baba nami ngibona umntwana eseqhamuka. Ingazongisanganisa ikhanda wena. Ngakutshela kahle ngimfuni lo leyo ngane leyo. Angiyifuni leyo ngane la ekhaya. Suzenza indoda manje la ekhaya wena. Sokona ushaya imithetho manje. Cha baba, besalinde nawe ukuthi ufike ukuze sikwazi ukuthi ngikutshele ngale ngane. Hey hey hey, ungangisanganisi mina ungazongihlanyisa mina uyezwa? Hawu. Yazi sisi bengakaze nje ngize ngitshele ukuthi nginosisi cause nje noma bengilokhu ngiyibuza nje ukuthi engabe mhlampe ngizokuhamba isikhathi ngibe nosisi noma nokuba ngibe nobhuti. Kodwa nje njengamanje I'm happy ukuthi nginosisi. Nje ngijabule nje. Hawu, kanti uma bengakaze nje akhulume ngami? Hayi uma bengakaze nje azakhuluma ngawe futhi nje akakaze asho lutho. Ingakho nje ngijabule nje ukuthi hawu nami senginosisi. Futhi sengizoba right nami ngeke ngisabhoreka sengizoba right. Hayi, kusho ukuthi benginandaba ngempela-ke nami. Hey, asazi kodwa ke angisandaba mina ukuthi kwenzakalani. Mina nje kuphela ngijabule nje. That's all. Hayi. Hayi uma uyangimangaza bandla. Manje wena vele ubucabanga nje ukuthi mhlampe one day unganosisi. Hey, bengicabanga phela ukuthi ngoba ngingase ngihamba ngimncane so ezinye izinto angizazi kahle. Okay. Nakinga kodwa mina I'm happy ukuthi nginosisi manje. Kodwa baba uzohlala lana kuze kube yinini? Ngicela uze ekamereni uzolala. Hayibo. Sengishayela umthetho manje ukuthi ngilale ngasikhathi sini. Hayibo. Hawu. Kohlathi usukuwena ubaba la ekhaya. Baba ngiyazi ukuthi izinto azenzekanga ngendlela. Zenziwa yini? Ngicela ukuthi unginikeze iy'nsukwana ey'mbili ey'mbili noma ey'ntathu. Ngizokwazi ukuthi ngikhulume nomntwana. Emva kwalokho-ke ngizobe sengiyabona ukuthi ngenzenjani ngaye. Yazi kahle kahle into engingayifuni yodwa la. Futhi ngawe. Wena usuyindoda la ekhaya wena. Usuyishayela umthetho uyazenzela manje. Wena uthatha izinqumo manje la ekhaya wena. Ngiyaxolisa baba ngiyazithoba kuwe. Kuyezwakala. Njengoba uthi iy'nsuku ey'mbili ngicela kube iy'nsuku ey'mbili ngampela-ke. Uyilungise le nto le. Wena lo mfundi uyarobha wena. Sanibona mantombazane. Yebo sawubona ma. Yazi nahlala kamnandi kuyasho ukuthi igazi leli liyazwana. Yebo phila sengithole usisi. Eh. Mfundi usisi wakho-ke lo. Uzinhle nawe Zinhle. Nizophathana kahle-ke la ekhaya. Ngicela ukuthi bantu abami niy'phathe kahle nizwane nihloniphane nje la ekhaya kube mnandi. Ayikho nje umuntu into eningezuyithola. Konke nizokuthola nje ngokufana. Yayena mina mase ngijabulela nje ukuthi nginosisi phela kade ngihlala ngedwa la ekhaya. Bese ngisho nje ukuthi hayibo ngaze ngabhoreka. Kubuye ngingenamngani ukuba nomngani sengijabule nje kabi. Hayi, nami ngiyajabula ukuthi nginosisi yazi. Hayi, sothandana nje, sibambisane, impilo iqhubeke kube mnandi. Hhayi ngiyabonga-ke bantabami. Yebo. Mina ngizokufundisa ukuthi ikhadi lidlalwa kanjani. Ngisazokushaya. Wena uyarobha, uyarobha. Akekho ushaya njengawe uyarobha nje. Nokuthi uzobona wena. Uyarobha. Uyaphila mntanami? Yebo ngiyaphila ma wena unjani? Ngiyaphila. Yebo ma. Bengisacela ukuthi ukugeze khona sizoyikhipha sedrobheni. Awu siye edrobheni. Yebo mntanami. Siyokwenzani ma? Bengisafuna ukuthi ke ngikuspoile nje ngikukhiphele ngikuthengele ney'mpahla ezintsha. Awu uma uqonda ukuthi mhlampe indlela engigqoka ngayo akayithandi? Cha bengifuna ukukutshengisa nje mntanami uthando njengomzali. Hayi cha ma ngiyabonga ingubo enginazo zi-right. Hayi kulungile-ke ngane yami next time. Sisi wami yabona nje la kwakuyiphathi yami manje wayengenzela i-birthday party, cabanga wayesikhiphile sikhiphile le eMnambithi. Angazi khona-ke nami but nje only thing eyangijabulisa ukuthi ngoba nje kwakukhona iy'ngane ezazingangami kunekhekhe, yabona nje ikhekhe eyayengithengele lona leli lihle kanjani. Kuhle ngiyabona. Ngangingeve ngijabule, ngangingeve ngijabule. La ekhaya nje vele amaphathi ayenziwa so nje yabona nawe ngoba sukhona la ekhaya sizobona. Hayi ngiyafisa ukuthi kube ngangikhona yazi kusenziwa zonke lezi zinto lezi. Kodwa Khululeka, khululeka. Vele usukhona so usuzobona nje sekuzokwenzeka nje uzobona. Vele wena uzobubhedeya nini? Ngiyabhedeya. Ngiyabhedeya sisi ngomhla ka-18 June. Mhla 18 June? Vele yami i-birthday izofika kuqala so uzobona nje. Yabo ngiyazi ukuthi uma uzongenzela i-birthday vele ngiyabhedeya nje ke-15 February. So 15 ngizobe February. ngithe na 23 years cabanga. Uma nje ngiyazi ukuthi uzolithenga ikhekhe enze iphathi. Futhi nawe uzobe ukhona uzobona. Uzobe uthena 23? 23 years old ngiyakuchazela. Hayibo. Kwakungeve kube kuhle bandla. Uyangikhohlisa. 23? Hayibo ngiyakutshela ke bengithela 23. Phela sengikhulile mina, lana ngangimncane ke ke. Kodwa nje ngoba usukhona khululeka, uzobona. Angijabule bandla shem. Sawubona ma. Yebo mntanami unjani? Ngiyaphila ma, wena unjani? Ngiyaphila. Ma ubhizi ngani? Bengi-check-a la esontweni ukuthi-ke nesingena nini. Oh. Ma kunombuzo engicela ukukubuza wona. Ungabuza ngane yami. Uba uma Mfundo? Yimi noma Mfundo? Hayi, kwesithi mhlawumbe uma akawuzwanga kahle umbuzo wami. Uba uma Mfundo? Njengoba ngishilo nje ngane yami, uma Mfundo yimina. Okay ma, kwesithi noma sekuyenzeka-ke mhlawumbe lento esho iqiniso. Kuza kanjani ukuthi mina noMfundo silingane futhi sinomnyaka ofanayo, una-23 nami ngina-23. Asiwona amathwini futhi akafani ngisho nanami. Kuza kanjani? Ngiyaxolisa ngane yami. Uyaxolisa? Uqonda ukuthini ma? Hey. Ngane yami Mfundo sam-adopt. Ha. Na adopt enye ingane ngikhona ma? Waba nje nesibindi sokuthi uyothatha enye ingane ngikhona. Ngiyaxolisa ngane yami. Uxolisa ukuthini ma? Uxolisa ukuthi wathatha enye ingane ngikhona. Cabanga la bengikhona. Uyazi ukuthi bengiphila kanjani? Isimo somshado sokulungisa. Umzimba ebengibhekane nabo la bengikhona uyabazi? Ngicela ukukuchazela. Uchazani ma? Ngane yami angithi njengoba wazi wena ukuthi ngakuthola ngingakabikho emshadweni. Ngathi uma ngishada umyeni wami wavela kangakuthanda. Ngangivikela wena ngane yami. Ngangivikela. Usaqhubeka uyahlala emshadweni kodwa umyeni wakho akangithandi. Uyangidayisa mina. Ngane yami phela umshado uyasazi nawe isimo somshado futhi nawe uyosibona uma usukhulile ukuthi emshadweni kunjani. Kodwa Uzobonani ma ungakhetha indoda kunomntanakho? Konke lokho. Umntanakho ma umuntu omthola 9 months. Konke lokho ngane yami sokulungisa. Kulungiswani ma? Khona into ezolunga njengoba kunje, yazi impilo ebengiyiphila. Hayi noMfundo ongiphila kamnandi la. Nidla amakhekhe nenzani umenzela zonke izinto engingazazi mina. Engingazazi. Sokulungisa konke. Ulungisani ma noba? Ulungisa noba? Nami uyazi impilo engibuya kuyona, ayikho into engizoyizwa, nokuxolela kwakho akusizi ngalutho kumina ma. Hayi, kwaze kwayisono ngami. Lo mama kanti unjani? Lo mama kanti unjani nje ngempela? Waze wayilento ebengingayilindelanga. Akanandaba nje ngami, akanandaba. Wa-adopt ingane ngikhona. Wangisa le kubaba ngahlukumezeka nakhona. Mase ngikhona la kuyena akasakhathazi, akangibuzi nanokuthi bengiphila kanjani la bengikhona akanandaba. Hhayi, kaze nhloboni womama lo mama onje. Ngiyazisa. Nhloboni womama lo mama onje. Waze wangaba nandaba nami umfazi. Kaze ngoneni. Hhayi sono ngami. Waze wakhona lo mama. Zinhle, right? Ngiright mfundo. Awupho indaba ongathi kuyadabukisa nje. Ngiright. Hawu lapho ngithi ngizokuxoxela nje ngomama, phela ngiyabona ukuthi ngathi aningazwani kahle. Oh. Hawu. Okay, angikho lapho. Bekufanele ukutshela nje ukuthi ukhululeke, umalo nje umuntu o-right, mhlawumbe uzohamba isikhathi nawe umjwayele nje kahle. Cause umuntu o-right nje uyathanda iy'ngane futhi nje uyathanda nokwenzelana izinto-ke nawe uzobona. Unokwenza ama-birthday party nje. Unothando nje futhi ngaphezu kwalokho. Hayi. Kufanele phela ukhulume kanje wena wenzelwa yonke into. Njengoba nawe sezokwenzelwa yonke into. Uthola yonke into, phila impilo nje elapha. Hhayi ongaze angaze afunge impela ukuthi hhayi wala ekhaya. Hayibo. Chaza ukuthini? Ngichaza ukuthi wena wena ingane kama wa-adoptha le entandaneni ntombi. Adoptwa. Hayibo Zinhle. Okay. Unangaki? 23 years. Unangaki? 23. Sinomama oyedwa ngithi. Ingenzeka leyo nto leyo? Hayibo. Ungasheshi unyuke ushukela. Kusamele uyocinga umama wakho le Nigeria. Hayibo. Ngempela ngempela into engizoyithini lena. Yazi angikwazi ngisho ukucabanga, angikwazi ngisho ukwenzani. Yazi yangiphatha kabi into. Heyi futhi nje isangidida mina yonke lento. Emva kwesikhathi esingaka ngihlala noma akangitsheli ukuthi kanti angizalwa uyena. Yo, yabona nje ukuphilisa impilo okungayona eyakho uze uyijwayele ize ikungene egazini uyitshele ukuthi impilo yakho. Ya ne, bathi sokwenzani kodwa angifuni nje ukuqamba amanga. Ngaze ngaphatheka kabuhlungu. Yaze yabuhlungu inhliziyo yami. Kodwa kulungile-ke. Ha ne noma kunzima ukukholwa nje ukuthi nga-adoptwa. Iminyaka emingaka. Yo. Angikaze ngicabange ukuthi ngeke ngificwe iy'nhlungu ezinjena empilweni yami. WhatsApp. Into ezingasho lutho nje. Singakhuluma? La singakhuluma. Cela ukubuza sisi uhamba nini? Ngihamba nini? Mangiyaphi? Hawu, kanti unjani nje? Ngoba ngikhulumile nawe ngakutshela ukuthi kumele uhambe usuka la ekhaya phela wena. Awuyona ingane yamama. Kumele Hey uhambe. sisi. Wena nje ngokufika nje wakho izolo usubona wena usungane right ukungikhipha la ekhaya. Na phela mina yimina ingane yala ekhaya. Kade kwase uthatha izinto zami uphila kamnandi. Uwe uwe ngikhona-ke manje. Hayibo sisi, angikhumbuli nje ukuthi uya-recognize wena la ekhaya. Uyini vele wena uzongitshela ukuthi angifike ngikutshela ukuthi ngifike ngihambe nje. Ngingane Ufike izolo. yala ekhaya, mama wala ekhaya futhi awuhlangene-ke lapha ngihlangene futhi nami lapho. Ukuthi uthini kodwa kumele ukwazi, kumele uhambe sisi. Awuzukungitshela lokho-ke mina uma akaze ammenshine nje indaba yokuhamba. Ngiyakutshela-ke, kumele nje uhambe, uzame iqhinga lokuthi uhambe. Awuyona phela ingane yala ekhaya, ngeke ngilokhu ngiphinde into eyodwa kaningi. Hayibo kahle bo. Kade kade uphila, uphila impilo yami, ngikhathele wu. Kumele nje uhambe ngikhona-ke manje. Hayibo wa serious umuntu. Ukuthi uyadlala ke uze ukubone lokho. Soke sibone-ke. Wonke umuntu ekubhedela bo.